Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka nokufunda ukuhlaziya umdlalo wethu obizwa ngokuthi untombazi obhalwe nguDladla AH. Sigcine sifunda inkundla yokuqala isigcawu sesihlanu. Ngaphambi kokuthi siqhubeke nokufunda, okubalulekile ekufanele sikwazi ukuthi izimpawu zokuhlaziya, imibuzo emide kanye nezinkomba ziyishumi-nanye. Uma ngabe sifundisa singakukhohlwa lokho. Ukuze ukhumbule kahle ukuthi sikhuluma ngani masikhuluma ngalokho, hamba uye kuyo yona le channel uyobukela ulalele ivideo noma amavideo amabili, sengithi amakhulu uxolo kuleyo ndawo, amabili abizwa ngokuthiwa ukuhlaziya inovel nobuciko bomlomo, bese ubuka ivideo eyodwa ekhuluma ngokuhlaziya umdlalo. Mhlawumbe omunye athi sikhuluma ngomdlalo lapha, kungani sithinta inovel nobuciko bomlomo? Ukuthi zikhona izinkomba, izimpawu zokuhlaziya kanye nemibuzo emide efanayo. Isakhiwo nje enovelini, isakhiwo emdlalweni siyinto eyodwa. Umsebenzi womlandi enovelini, umsebenzi womlandi emdlalweni uyinto eyodwa. Indikimba ikhona emdlalweni, indikimba nomyalezo ikhona enovelini. Angimeke lapho. Kulezi mpawu zokuhlaziya eziyishumi-nanye zikhona esingazithintanga ngenkathi sifunda kusukela eqaleni inkundla yokuqala isigcawu sokuqala. Zikhona esingazifundanga. Sisenzile isakhiwo nesakhiwana, umsebenzi womlandi, ukuvezwa kwabalingiswa, umoya nethoni sikuthintile, sisithintile isiphetho nengwijikhwebu, sithintile imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela, sikuthintile ukuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano noma inkulumo kayedwana nesenzeko. Sikhulumile safunda mayelana nesizinda. Besithi mangabe sifunda ngesizinda sisihlanganise kanye nemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ngiyathemba siyakukhumbula lokho. Yikuphi-ke esingakuthintanga? Asithintanga indikimba nomyalezo. Asiluthintanga ulwazi lwaphambilini, ubudlelwano babadlali nendikimba. Isigameko sifihlelwe umlingiswa othile, ukulandelana kwezigameko. Masiqhubekeni-ke, kuningi esingakakwenzi. Sizoqala lapho sagcina khona. Udingiswayo kahleni ngomkhonto negazi lenele leli eselichithekile. Ngakubeka ngokusobala ukuthi ngeke ngize ngakuvuma ukuphalazwa kwegazi kuleli likaJobeka Nome uShaka. Kodwa baba usedelele kakhulu uZwide. Sekubeke isandla ekhanda ngokwenze nje. Uthi-ke baba uzokhumbula ukuthi ngabe ngivele ngishilo ukuthi ukuze kube khona ukuthula enyakatho kumele uZwide abhujiswe. Udingiswayo ngisasho futhi noDumehlezi ngithi angifuni ukuphalazwa kwegazi. Uma elwa uZwide siyomnqoba nje kuphela.
uyoze ayibone inhloso yami afunde nesifundo. Mina ngizimisele ukweshela inkosazana yoxolo yakwaNdwandwe ingiqome. Balingani bafundi, ake ngilungise nali iphutha. Ngizophinda ngifunde futhi lo musho uthi mina ngizimisele ukweshela inkosazana yoxolo kwaNdwandwe ingiqome. uBhuza: Epha baba, Nkosi yesizwe, mina ngigebhezeliswa ngamazwi ohlanya olwabulawa nguNodumehlezi. Lesi senzo mina singihlonzela umhlola. Kangazi, kodwa ngibona umbuso wakwaMthethwa ushabalala phambi kwamehlo ezizwe lezi. Amadlozi ami angihlahlela lokho. uDingiswayo: Amazwi akho Bhuza kangiwathandisisi. uBhuza: Nxese baba, bengiphawula nje. uShaka: Noma ngingaqonde ndelelo baba, kodwa ngibone kudingekile ngiphawule nami ukuthi uMbiya noMudli bakhiphe amazwi okugcina axwayisa ngoNtombazi noZwide. Nami-ke baba, njengalokhu ngilapha nje, lesi senzo sikaZwide singiqhube sangiletha lapha kuwe ukuba ngizokuzwa ngomlomo wakho ukuthi uthini. uDingiswayo: Ngiyanithanda futhi nginikhonzile noDumehlezi nezinduna zami. Kodwa ngingeceze emgomweni wami nesisekelo sombuso wami kokuba kungachithwa gazi. uNtombazi angeke enza lutho ngemishana yakhe. Imithi isebenza kakhulu koyesaba kakhulu. uZwide-ke yena ngiyokube ngiyilokhu ngimnqoba nje aze afunde. uShaka: Kangiqonde kukuphikisa baba, ngiyawamukela umbono nesimiso sakho. Njengoba usho nje baba, ngeke ngalokotha ngihlasele ngaphandle kwakho. Inhloli yami kwaNdwandwe ingexwayisa ngokuthi uZwide useqalile ukweshela ubudlelwane namaSwazi nezizwana ezisenyakatho ozwa ngendaba noNxaba. Lokhu-ke baba kuyangethusa ukuthi kunganjani sihlale silele phezu kwezikhali. uDingiswayo: Cha noDumehlezi, sinazo izinhloli eziyosazisa. Ngeze sazihlalisa kabuhlungu, sidla siqalaza, kungathithi singamankentshane. Uthini Ngomane? Phawula. uNgomane: Ngiyabonga baba, Nkosi yesizwe. Leli thuba ongiphonsela lona mangilinqake bese ngiluma ngihlafune lokhu baba. Ngiyakholwa okusiqhube kakhulu kwasiletha lapha yimpilo yakho baba. Sizokuma kancane. Ake sihlaziye okulandelayo. Nanoma besixoxile ngesakhiwana, kodwa ke manje kukhona okuncane okusasele.
asixoxanga ngesu lokubikezela yize sixoxile ngokujeqeza emuva. Ake siboneke. Liyini isu lokubikezela? Isu lokubikezela yilapho umbhali esivezela isigameko esithile. Lesi sigameko sindlalela okusazokwenzeka. Ake siphinde sifunde amazwi kaBhuza. Kulo leli khasi lama-34 uBhuza uthi, "Kepha Baba, Nkosi yesizwe, mina ngigebhezeliswa ngamazwi ohlanya olwabulawa nguNodumehlezi. Lesi senzo mina singihlonzela umhlola. Kangazi, kodwa ngibona umbuso wakwaMthethwa ushabalala phambi kwamehlo ezizwe lezi. Amadlozi ami angihlahlela lokho." Amazwi kaBhuza asethulela amasu amabili, elokujeqeza emuva, elokubikezela. Noma umbhali engalisebenzisanga igama elithi uBhuza wathi ngikhumbula, kodwa umbhali usebenzise igama elithi ngigebhezeliswa. Lokhu kuchaza ukuthi uBhuza ukhumbula amazwi ohlanya olwathi ngimbekile untombazi. Okwesibili, amazwi kaBhuza athi umbuso wakwaMthethwa uyashabalala noma ushabalala phambi kwamehlo ezizwe lezi. Achaza ukuthi kukhona okuthile okuzokwenzeka. Noma singakwazi, kodwa kwamanje asikubekeni ezingqondweni zethu ukuthi la mazwi asho okuthile. Kulesi sigcawu siphinde sithole isiqakaqaka. Nangu uBhuza, nayi inkosi uShaka, nangu uNgomane, bonke banenkinga yokuthi sengathi ingonyama uDingiswayo akaluboni ugebe azowela kulona. Untombazi kukhona aqonde ukukwenza, kodwa ingonyama ayikuboni. Ingonyama uDingiswayo phezu kwazo zonke lezi zinto untombazi azenzayo uqonde ukuthi aphinde ayoqomisa indodakazi kaNtombazi ayibiza ngokuthi yinkosazana yoxolo. Masiqhubekeni nokufunda. uBhuza kunjalo, uShaka yiqiniso Ngomane. uNgomane, njengomholi Baba, isizwe singashabalala nxa kuwa ikhanda kulezi zivunguvungu. Ngakho-ke ukuza kwethu lapha kungukucabangela wena kunokucabangela umbuso wakho onguwe njengoba uwuhola nje. uDingiswayo, ngiyezwa ukuthi nithini, ningesabi lutho ngami. Kambe angisanitshelanga umbiko wenceku yami engiyikhiphe ukuba iyolanda incazelo kuZwide ngesenzo sakhe. uZwide uthi isenzo asenzile usenze ngoba uMatiwane ubeyingozi kumthimkhulu inkosi yamaHlubi.
indodana kababa uBhungane owangikhoselisa ekudingisweni kwami ngisengugodongwane ngaze ngabuya ngazothatha ubukhosi kumawewe lapha oyengweni. Phela nizokhumbula ukuthi uMatiwane wacashisa izinkomo kuye umthimkhulu ngenkathi simhlasela. Ngokwenze njalo wenqaba nezinkomo okwakufanele azikhiphe njengenhlawulo. uShaka: Mina baba ngikubuka njengendelelo nje lokho ukuba uZwide akhiphe isijeziso akujezisele wena ungashongo lutho. Kwenza usana olusakhasela eziko olushikizelwa izinkukhu lapho ziluhluphayo. Ungomane ngempela baba, uBhuza kunjalo baba. uDingiswayo: Ngiyanizwa niyasisola lesi senzo nalombandela obekwa nguZwide. Nokho-ke ngithi kinina ehlisani izinhliziyo nemimoya yenu. Akukho ngozi kuNtombazi noZwide. Bayoze bafunde futhi babone ukuthi ngigwema igazi embusweni wami. Umalume uMbangambi ekhothama wangeluleka ukuthi ngexwaye igazi embusweni wami. Ngamukele futhi ngeshele uxolo. Nguye-ke umalume uMbangambi owangibeka kulesi sihlalo. Wewu, kade sihlezi sidingida izindaba. Ningahlakazeka zinduna zami manje siyobuye sibonane. Sisazoke sixoxe noNodumehlezi. uBhuza: Wena wendlovu. Ungomane baba. Sivule abakaki bahambe sivale abakaki. Siyaphela-ke lapho isigcawu sesihlanu. Ake sihlaziye okulandelayo. Indikimba yalenkundla yokuqala kusukela esigcawini sokuqala kuze kuyofika esigcawini sesihlanu okuyisigcawu sokugcina. Ubuthakathi. Okwesibili, ubudlelwano babadlali nendikimba. Bakhona abadlali ababambe iqhaza ekuthuthukiseni indikimba yobuthakathi. Yilaba abalandelayo: Yindlovukazi uNtombazi, Yinkosi uZwide kanye neNgonyama uDingiswayo. Indlovukazi uNtombazi iyinkunzi yomthakathi. Ikhuluma nezinto okungakhulunywa nazo. Izivunguvungu. Ithi izivunguvungu ziyakhononda ngoba zifuna ukuthi kuchitheke igazi. Uyaziwa-ke uNtombazi noma iyaziwa-ke le ndlovukazi ukuthi ithi ingaqeda ukubulala amakhosi ezinye izizwana
bese iklelisa izingebhezi zalawo makhosi elawini layo. Inezimpisi, inezikhova, iphinde ibe nezimfene. Le ndlovukazi ifuna indodana yayo uZwide abuse abe ngaphezulu kwawo wonke amakhosi abakhelene nawo. Ngakho-ke ithi izosebenzisa ugebhezi lukaMatiwane ukuze bathole amandla. Ekhasini lama-22 le ndlovukazi ikuveza kucace ukuthi lawo mandla lawo bayowathola ezivunguvungwini. Lokho kukuveza ngokusobala ukuthi iyathakatha. Izothi-ke ingathola amandla kuzo lezo zivunguvungu bese ibulala iNgonyama uDingiswayo kanye neNgonyama uShaka. iNgonyama uDingiswayo ibamba iqhaza ekuthuthukiseni indikimba yobuthakathi ngoba iphundulekile. Iyaluthanda uxolo, lokho akunankinga, kodwa-ke ayisaboni nanoma isiboniswa yindodana yayo kwezombuso iNgonyama uShaka. Isiboniswa zinduna zayo uNgomane noBhuza. Yona iqhubekela phambili ize iyacacisa ukuthi ifuna ukuyokweshela bengifuna ukuthi ukuyokweshela inkosazana yoxolo kwaNdwandwe uNtombazana. Iyakuveza ukuthi yona yelulekwa ngumalume wayo uMbangambi ukuthi ingalichithi igazi. Akuyona inkinga lokho, okuyinkinga nje ukuthi phela umalume wayo akashongo ukuthi ingahlakaniphi. Kuye kube kuhle ukuthi umuntu ahlakaniphe njengenyoka kodwa abe mnene njengejuba. Ngiyabonga, nisale kahle. Ngiyathemba nizohlomula. Ningakhohlwa ukusubscribe.